number 1 ngiyakuzwa moya. Ha. Ayi. Sengipodle. Bodlong. Awusuka. Yatha singene. Yatha singene. Yatha singene. Awusuka. Ebukhonzini nomadoda sanibona. Bhuti wami kushaya. Molo kwadini molo. Molo ninjani no. Kings and Queens. Sizungu nation. Niyaphila yini? Hawu niyaphila yini? Hawu niyaphila yini? Oh la niyaphila yini? Kazi energy ngangithathapi. Energy ngangithathapi. Sibulawa ilanga la eMtuba. Lelo langa lizongibulalela izingane eMtuba. Lelo langa lizongicasula. Everybody please send my heart means we're about to do what we do best. Soga. On top of them Mzungu uphekwa. How? Lengane yathi ngifuna ukudlala naye yathi no vacancies. Ngoba naku is it because I'm black? Ha nalo ya decline. Oh ngoba naku umuntu omnyama mina. Is it because I'm black? Cha ngiyabuza nje. Abafuna ukudlala nami because I'm black. Ni racist. Hello. Kuyashayana ke njalo lokho yini kugada hey. Sir Spartan, welcome back. Hayi khona kuyashayana lokho ingane ngiyakwazi hayi. Ayomzala kuyathintana. Singavumi kodwa phela ke share the life to all the Zungu snipers. Sizobambisana la. Tap the screen wonke umuntu nje tap. Now times 3. Donuts, caps and money guns. Let's go. Kuthule nje ngamabomu. Usoza ukuthi 15,000 eyifuthi kwengane. Hayi. Ebifumile intuni thena ngingene. Yatha. Yavuma induna yatha. Yatha. Khathele ngimvithi bantwabami. Ngimvithi mvi. Hey. Kids, I'm tired kids konakele. Ivumi lentona. Ulive anginiboni yazi no share kodwa. Lo live angiboni no share. One rose. One rose. Can I have one rose to reach the target? Unjani wemnikazi? Hawu ngicela irose elilodwa. Ngiyabonga weSkellogg's bangicisha irose. Umzala bakholoza nerose. Mzala nikholozela nerose. Awu nokuzini. Ngimgadeke usezosidla. Tap the screen phela bafethu awu. Thina nje screen kaningi. Udali ngimthande kaningi. Angimthanda kanye. Akwanele. Ivuleleni indlela
yokwenza inhliziyo ithande kaningi darling ngimthande kaningi ningi mangimthanda kanye akwanele hayi ngimthanda kanye akwanele yiphela phela le nkosi yami yazi endlini yami khona iphela guys yazi ngasangivakasheli guys ngifinishiya amaphela la ngoba phela bengenawo amaphela mina leli phela liqhamukaphi le hello nawe mama umama ngiyena bani kwekhula yimi usho njalo alibulala lava tap the screen we kids tap the screen sihambeni hawa ngeke shise shisa man shisa kakhulu man wezungunangaka eminyaka hawu yini manxumala ubuza into ejule kangaka ijulile phela into ebuzayo sengikhulile kodwa akusafani sengikhulile akusafani ngisho njalo nje hello Hoy madoda yini ndoda off namhlanje wena uyaphetha wena anohlala ukhona la ekhaya ngasho nje ngathi ngikwi-leave akho umuntu othola iglove nje awu lokho ntombazana ngidlala amagame abhedayo phume la sinodlala abantu abaserious nangu nokuzotha sabona nokuzotha guys siyakuthokoza malinga nje manje full force please full force amandla awethu amandla awethu amandla awethu amandla funa simngene ngamandla akunaye ngathi ubusy kodwa ngivuleleni indlela unjani bhuti wami ngiyaphila wena unjani last time ngiku-live wakho ngize ngaphuma ngazisola nokuthi bendiyaphi ngivuleleni indlela yokwenza inhliziyo ithandeka ni Hi, hi how are you good, how are you? udala ngimthande kaningi nini It's double time. angithanda kanye akwanele Everyone's double time. omise Put the double time. What does it do? Wait, Zane, does it make it times 2 or times 3? kaningi I know it's called double time, but like, ngimthande kaningi aren't they usually times 3 1.5? kids can we snipe on times 3 So then it's 3? don't have caps and money guns on times Wow. 3 let's move ngiyaphila nami ngabona ngiyamxolisela Marco. azi abantu bami babengitshelile before I went to her ngathi mina because angiyena umuntu womsindo mina angeke aze Yeah, alokhu it'll make it. nakuzotha thank you ngiyabonga ngathi mina ngoba ngumuntu ongayena umuntu womsindo So like, oh my god, literally like what? ngeke aze angibangise umsindo noma ngeke aze akhulume kabi nami mina nje angazi mhlawumbe ukuzazi ngesithunzi sami sakithi nokubaza abanye abantu sengazi ukuthi yeah no I respect that someone naye kumele enza the same thing
sikulindile edumbe ngeyi-27 ngiyobe ngikhona lapho ngiyobe ngikhona lapho yini yona madoda suka ya yabo eyi into ayikhuluma yaze avele ngicasule ngathi nayo intombazane enginyanyisa ngiqala ngqa ngisho ukukhuluma naye. That was the first day ngiqala ukukhuluma naye, ngangiqala ngqa ukukhuluma naye ngalila la ngikwazi yelo. Can I have 3 roses, kids? 3 roses. 3 roses. Kushani wemzala? Can I have 3 roses, guys, to reach the target? Nangu unonka. Ayinonka uyighosti kakhulu. Khohlwa mayangena nonka. So sengitethela isibhacu sodwa. 1 more rose, guys. 1 more rose to reach the target. The target. Nangoqwabe soka. If you have a glove, please put your glove on. Let's go, Duke. Skibeli flight sambi. Maqala nje times 3, put your glove on. Skibeli flight sambi. Unokuzothi ummela kanjani lo yamuntu? Mina hey Nkosi yami ngeke. Ngangengikwazi. Awuqobuzini yeye mfowethu uhamba kanjani? Guys, maqala times 3, let's put on a glove, let's go. Let's put on a glove, let's go. Ngivulele, kuyabonakala nje ngigqoka ivest entsha. Put on a glove, guys, let's go. Instead of a rose, hand a heart me. Send a rose, send a heart me. Now times 3. Fake a glove, go to. Fake a glove, go to. Yeah. Yonke gift soyifaka njengamanje iphinde yakathathu asambeni. Ningamthembi untombazane lo. Ningamthembi. Ngiyabekezela zonke izinhlanya ngohlanya nami. Wena phela vele ku right ngoba nithukana nonke. Nijwayele ukuthukana. Into zenu. Hayibo Zungu Nations, what's happening? Where you guys at? Yazi unokuzothi udlala yedwa. Anginiboni nikuphi madoda. Nikuphi baphemi? Nikuphi madoda? What happened? Khohlwa ama gifts ishela ishanda liya leli. Khohlwa Zungu Nation ayikhala madoda kwenzakalani? Nganganizwa nje la. Ngathi aningiphethe la namhlanje. Anisangithwalini. Ngivuleleni indlela yokwenza inhliziyo ithande kaningi. Darling ngimthande kaningi ni. Angimthanda kanye kwanele. Ngivuleleni indlela yokwenza inhliziyo ithande kaningi. Mase ngidabukela isithunzi sakho. Wonke umuntu esayidini lami lokuthiwa Zungu ukuphuma. Bikelwayo mfowethu. Kuhamba kanjani nja yami? Akasinipe ubikelwayo. Angazi bengidlala nobani. Ngiqala nje ukwazi ubikelwayo. Angisazi bengidlala against ubani. Ngisabathe ngila abela. Ngisabathe ngila abela. Uyalwa umuntu lo ya. Yokwenza inhliziyo. Watch out for a snipe, guys. Watch out benga snipe. Watch out benga snipe. Watch out benga shying snipe. Watch out. Good. Thank you so much to the Zungu Nation. Uluta uthole a boost and a glove. Thank you so much to everyone who was playing. Until the biggest gift, Siabong. Let's go to a second one. We deliver and hook. All we do, we come and do what? And deliver and hook. So deliver and hook. So tetela is battle. Hi, why would you have no Zoom? Nangu koki nje. Manje in a live match, bengimhalela ukuthi koki namhlanje. Namhlanje koki. I got the glove in the post. Oh, okay. Nice. So bangena. Sathi ngumuntu esodlala naye. Angimthanda ngifuna umZulu. Nangu Thobile. umZulu. Lo umZulu.
A3, yes. Guys, we on A3. We back to level A. I did not see that. Boo, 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 boo. Ngagcina nini ukuba A level, guys? Ngagcina nini? Ngaze ngajabula. Hawu le ntombazana engifaka ngani ngidlale naye? Lapho ngikhansela umuntu ngithi ngizodlala naye ayifuni. Angimthanda kanye. Akwanele. Ngivulele nindlela yokwenza inhliziyo ithande kaningi. Darling ngimthande kaningi ningi. Angimthanda kanye akwanele. Ikhombise indlela yokwenza inhliziyo ithande kaningi. Darling ngimthande kaningi ningi. Ngimthanda kanye akwanele. Ngivulelelelele indlela. Suka madoda. Madoda. Yona. Suka madoda, suka madoda, suka madoda. Ukuphi abikelwayo mfowethu? Siyasibona namehlo namehlo. Guys, ×3, let's go. Let's snipe up, guys. Let's snipe up. Watch out. Ukuthi bengasibulali ngenduku laba belungu. Ifuleleni indlela. Thank you so much Nokuzotha. Guys, uNokuzotha namanje udlala yedwa. I'm not happy. Uyawudlala uCapitec. Kakhulu umntakwethu. Thanda ngisho inamba. Thanda ngisho inamba mama ngizawusho ngigijima. Bafethu uNokuzotha udlala yedwa. I'm not happy. Ngicela sibambisaneni phela. Wesiphathu Nokuzotha esinye streamer uzosisiza nje ngoba ekhona. Yabo, so ngicela sibe naye bafethu. Sizung Nation. Everybody tap the screen asambeni. Anongivuleli indlela. Naze nafanelana bona umuntu wakho. Ubani manje umuntu wakho? Ubani umuntu wakho? Ubani lothu umuntu wakho? Ubani lothu umuntu wami? Ubani umuntu wami? Hayibo, ubani lothu umuntu wami? Lothu umuntu wami. Lothu umuntu wami. Can I have 3 roses? Wengane. 3 roses. Can I have 3 roses? 3. Uyabona nje wemtungu uyipede lapho. Mina ngibizwa inhlobo ngobaby mina. Ngiyinsizwa nsi. Ngiyindoda futhi. Ngeke uthi uma ukhuluma nami mina ya baby, hey ngiyinsizwa mina. Anginasithakazelo uzothi manzini. Uzothi sengwayo. Uthi ngiyakukhumbula hamashi. Ayizwa lonto kanjalo. Ngeke mina uthi I miss you love. I love you baby. Kimi never mina. Futhi ngiyamthanda umanzini. Ukusho ngazathi awutsheli mina. Ungitshela indirect. Ngiyamthanda umanzini. Yebiya mama suka. Ngiyakutshela. Ungathi ngiyakuthanda manzini. That's normal. Wonke umuntu uyakusho lokho anginendaba. Ngifuna uyigeke uthi ngiyamthanda manzini. Kuvele kuvuka uhlemvane weingane. Kuvele kuvuke lento lena yeheni. Ay, type the screen, send ama gift lapha. Put on the glove, let's go. But I don't think there's a need for glove right now. I don't think there's a need to use a glove right now. Ifuleleni indlela. Yenza inhliziyo ithande kaningi. Guys, ngicela ningafoni, I'm live, please. Please don't call, I'm still live. Hey, mfoko bani inhlwathi lena?
hayi mfethu msana ungifonela mfaka bani inhlwathi lena ayinigadi inhlwathi ngathi nama snipers uyakhuphuka lapho sengwayo ngani laba umlabalaba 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 labalaba umlabalaba umlabalaba labalaba umlabalaba labalaba umlabalaba labalaba khona uthole ihema angazi nani cela ni-check lapho lesamana othola ihema angazi noma ne-mist yini udarling emthande kaningi ningi mthande kanye akwanele kwenzakalani uyameke Wisdom, Ahmad, together. Wisdom, welcome. Ahmad, watch it out. I say, Ahmad, everybody, we are making it. Shalu. 10 kids, 10 One kid, let's go. Amarit. Oh, hayi ngeke angabanaki asambeni focus Zungu Nations bayadlana laba ulokhu ubuka lokhu kuhlanya suka zotho suka so yeni ningabanaki lezi nje lezi ziya sniper nibonile ziya sniper umuke wa focus kuzo yes sicela belungu ngale yes sis con level 24 level 9 level 27 eish sinking in Zungu Nation. Please share the life to all the Zungu snipers. Wacelela nama sniper kaZungu engayivumi ingoma elagoni izolo how ay ngayivuma watch out kids baseduze kakhulu it's only money gun nje ku times 2 bafiki so nibagada one rose kids reach the targets commons khan asambeni bantaba suka ngiyanthemba one more rose to reach the targets so nganithanda manini ngixoxa indaba engayazi instead of a rose ngicela ningisendela ama hearts mila phezulu ngivuleleni indlela yokwenza inhliziyo ithandeka ningi angithanda udali ngimthande kaningi ningi angimthanda khona into engiyibhedayo ngivuleleni indlela yokwenza inhliziyo ithande kaningi udali ngimthande kaningi ningi angimthanda kanye akwanele a glove and a boost asambeni put on a glove and a boost put on a glove and a boost a glove and a boost put on a glove and a boost a glove and a boost put on a glove and a boost a glove and a boost put on a glove and a boost yeah kuphela times 29 all right guys on the glove lapha phezulu no roses no one coins no roses no one coins on the glove you touch the glove donuts caps and money guns sambeni wengane no roses on the gloves msana ungiqedela iglove bakithi ngizonifaka iquphi into engizoyenza iglove alingeni kuyi hayi hoy nokuzotha ti athi
He's coming. Together. Move now. Hitting us. Together. Saja kagenze mutwana. Together. Everybody, we are making it. Isn't it? Mirror. Nokuzothi I owe you one. I promise. I'm gonna dedicate a day. Ngize nje ngizosupporta wena. Ngisupporta nje wena. Lolo suku lonke ngisupporta nje wena. I'm on level 24. I'll ensure ukuthi ngihamba ngi-level noma 25 noma 26 if it's possible. Ngizokwenza sure. Waze wadlala bo. Waze wasniper bo. Udali ngimthande kaningi. Everybody follow Nokuzotha, guys. Everybody follow Nokuzotha. So dedicate usuku nje. Siye. Angimthanda kwanele. Kivulele indlela. Hands inhlisi thande kaningi. Darling ngimthande kaningi. Thanda kanye cha. Kwanele Ivuleleni. Royalty got the glove. Nokuzotha got 2 gloves. Ooh, Solomon gloves. Thank you so much to the Zungu Nations. Everyone was tapping the screen. Everyone was sending gifts. Siyabonga kakhulu. How together baphuma. Bangisabano together. We are together nje. Ngiya together lana. Awukade manje uKoki akaqedi ngani? Nokuzothi uyazwana noKoki qala. Do you get along with Koki? Would you play against Koki? Ngiyamhalela nje. Angazi wenzeni. Uyahaleleka nje namhlanje. Angimthanda kanye kwanele. Anongivulele indlela. Enze inhlisi thande kaningi. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين الله أكبر ولله الحمد سورة الانفطار. Alo ngimdala la ngingane mina. Hawu, vula ngidlale. Mangadlali ngizoba depressed. The silly girl. But this is my main account on Nokuzotha. Oh. Okay, let me follow. Level 31. Dude, you have a level 31 and a level 25. You've worked. I don't want to lie to you. You've worked. You have worked. Sebenzile. Yabona nami account yami njengamanje, I'm sure ngizoyifuqela ukuthi ihlale ku level 29. 3 roses guys to reach the target. Angimthanda kanye kwanele. 2 roses more. 1 more rose. Thank you. Wow, thank you Ngama Rosie. Thank you Ngama Rosie. Thank you Ngama Rosie. Thank you also. Thank you Ngama Rosie. How not times 3? Put on a glove. Wayingane, put on a glove.
Ukuphutha iglove kusho ukuthi ukufaka ini lento evikela isandla sembatho sesandla. NgesiZulu iglove. Tap the screen guys, asingeke sisho umuntu sibaningi kangaka nje. Funa simhubhe ngama taps nje sifike manje. ×3 kids aritsamayeng arifambeng moyeni. Pezwa. Donuts, caps and money guns. Let's go. Nalabo fish laba. Yini amagama lawo fish laba bakanjalo guys. Lawo fish lo ngathi uqhuma emhlabathini, uqhamuka ukuthi Host, happy Friday. Ulwesingaka kodwa namhlanje. Hayi mntana nami ngathi ugejile. Akubona Friday namhlanje. Friday namhlanje. Oh. Imino bengazi. Athi it's not snow. Mthanda kanye. Anele. Anongivulele indlela. Wenza inhliziyo ithande kaningi. Darling ngimthande kaningi. Mangimthanda kanye akwanele. Tap the screen kids, let's go. Ngavele ngabona la. Kulolu thando. Waqonda noma qondana. Waqonda noma qondana. Ayivuse emishilezo. Uyabona kodwa lengane ngibiza ngothapelo ijezisa ukungazi. Ijezisa ukungazi. Ngibiza ngothapelo ubani ngibiza ngothapelo ujezisa uthi uyangazi. And la ngizokuthola khona kid. Ngequpha. Suka. Uyaphila. No worries. I'll see you around. Thank you so much. Ngiyabonga. Ngivulele indlela. Yokwenza inhliziyo idlale kaningi. Darling ngimthande kaningi. Awusu. How's Nokuzotha got the glove, Mashanga got a glove and a boost. Thank you so much, Zungu Nations. Thank you so much. Sibonga kakhulu. Kalile. I have 4. Ooh. Nangu koke bafethu. Ayakasidle ngiyamhalela namhlanje. Yes. Hi. Yeah, Talipo. How are you? Ngiyaphila mntakwethu njani wena? Nami ngiyaphila. Ngisakwazi. Awu uyithatha manje le ndoda enamehlo enhlwathi. Indoda yami. Awu. Unendoda enamehlo enhlwathi? Oh yes. Uzoyazi ne? Ayona yangifakila yona. Ayifaki, unfortunately ayifakila yona shem. Let's play, man. I haven't played with you in a while. Lo ngagcina ukudlala nawe like 2 minutes. Huh? I don't have smoke. Can we play best out of 3? Yeah, it's fine. I don't have smoke as well. Umuntu obengidlalela uhambile. Okay. Guys, everybody tap the screen and share the live. So Danny, are you good? Tap the screen, my face. Tap. Tap the screen. Wait, ngane tap the screen. Tap. Share the live to abantu balayikhaya nibaziyo abashayayo bafethu. Lo nimaziyo kakhulu mbizeni. Okay. How about you, Karabu? First give triples, guys. Ngithanda kanye. Akwanele. We're not 10 caps, guys. It's 10-3. Thank you, Mtungwa. 10-3, guys.
Guys, let's tap together. Sauce, welcome. Guys, please help me tap. He's got a lot of people tapping that side. We need to tap too. Let's tap, guys. Let's tap. Everybody tap the screen. Tap on. Take the streaks, guys. Let's go. Serious. Athathe nama streaks, guys. Bizano Tuli, guys. Share the live to Tuli, guys. Kisha, Pukolen. Share the live to Tuli. Ufuna ukuthatha ama-streaks ethu, never that. Run Pelu live, Sheranu live. Guys, athathe nama streaks. Roses, guys. Bafethu ngicela ngishare live to Thuli, please. Lama streaks lawa afuna avikeleke lawa ngeke. Asikwazi ukuthi siphucule lama streaks lawa abalekile. Msherele nonke konke umuntu akashare live kuThuli, wonke umuntu. Akambize ngokusheshsha. Awo la baby mile SA mfowethu. Thank you, Mtungwa. One more rose. We can do it, guys. We can do it. Hey, like it, Atai. No time, please. No time. Somebody training of it. Money can go. Triple, guys. Let's go. Times 3. Mtungwa, you can change your job. We have jobs. Donuts and crepes, guys. Guys, kupali donuts. Borrow me some donuts, guys. I'm changing my game. We have a club. Donuts. On the club. Play donuts and crepes on the club, guys, and money guns. Let's go. We have 20 seconds to do that. Thank you, Mtungwa. Guys, play on the club. Donuts on the club. Donuts on the club. Donuts on the club. Donuts on the club, cheese. Donuts. Why is it loud? Donuts, please. Guys, somebody please type us. Money gun, please. Money gun. Second song. Money gun. Money gun. Money gun. Money gun to snipe. Money gun to snipe. Ten what? Aibo, somebody kids on the cloud. Let's go. Yo, now we're fucking missed now, guys. Yeah. Didi, guys, snipe. On the cloud, guys. On the cloud, guys. Guys, Let's the club. Let's go. Donuts on the club. Donuts on the club. Let's go, kids. On the club. Snipe. Guys, snipe. Come on. Jonathan! Hi, Jonathan! Guys, somebody help us win this game, please. Can somebody help us win? Thank you so much for donations. As a fucking missed, I fucking missed. Asimponyelele into ekhona ke manje. Nokuzothi akuhambe kumnandi la ekhaya. Nokuzothi uyahamba. Kodwa manje akahambile. Guys, times 2.
Sambeni madoda. Let's go times 2. Guys, let's go. First give times 2. First give times 2. Thank you so much, Playboy. JV. Tap the screen, Thank you. Wengani. Tap the screen. Tap the screen, we kids. Tap the screen, kids. Tap the screen. Guys, let's go on the speed, guys. Tap the screen, kids. Idlala ingoma. Uzoyithatha phi? That's it. I wanna. 3 rows. She's a winner, man. She is a winner, man. 3 She rows. is a winner, man. Can you do 2 more roses? Guys, can I have 2 more roses? Oh, I send the roses. Ngicela send the roses. Ngokushesha nje madoda. Ngokushesha mabhemu. Awusuka bamba ikhona lakho ngibamba ikhona lami. Lexege lakho shoda ngeroses. Suka. Awulaqondana madoda. Hawu, yini madoda? What else please? Put on a glove sambeni. Put on a glove sambeni madoda. Put on a gloves go to. Hey, put on a glove. Put on a gloves go to. Put on a gloves go to. A gloves go to. Nanti glove likhona phezulu. Touch the glove. Donuts and caps on the glove, guys. Donuts and caps on the glove. Donuts and caps on the glove. Money guns. It's times 3. We have 5 seconds to do it. Oh. Oh. My chicken! Level 14. Thank you, chicken! Level 14. Bulazo mnyama. Last 30 seconds, we have it down. Last 30 seconds, drop it down. Bafethu siyadliwa bazothatha ama-tricks ethu. Niyavuma? Do you agree? Niyavuma ukuthi thatha ama-tricks eZungu Nation? I don't believe that. Bazothatha lo times 6 wethu. Angicabangi ukuthi ngiyakuthanda lokho. Niyavuma yini? He won the first game. Guys, niyavuma yini bathatha ama-tricks ethu? Ningavumi. Yeah, but it's not up to your people. It's up to my people. We will see. Last 30, please drop it down. Hey, bafethu nangu umuntu uza ngolaka ke manje. Put on a glove on last 30 seconds bese siyahamba. Put on a glove, a hammer, a mist bese siyahamba, guys. Come on, let's go. Tap the screen, guys. Everybody, please put on a glove. Nokuzotha, if you're still here, please put your glove on. Elodwa nje. Noma une glove omunye bafethu. Bafethu naku sidliwa. Bafethu. Ay, sadliwa. Yo. Ama-tricks ethu bafethu ninjani nina? Chicken! MVP, thank you so much, my chicken. JB, Tombi, Playboy,
everybody, guys, this is our last game. Last game, and we are done. I will come back later. I need to go off now. After this game. Ah, Oni. Gemote gemofa Oni. Ateje. Ah, Oni. Nando's. Rukamita Nando's. Asa mita chicken. Tombi. Hey, manani. Kati kama yiko ndeka. Diga la likompo. Ume wina phela lo muntu kids. Shuthu seyiwinile le series yami naye. Come on, ngavumi. Lee. Tombi. Two more roses, guys. Two more roses, guys. One more. Who's no? He's not coming. Ke khopela le have plate ya marap. Go. Eh. Step in, okay. Guys, let's win this game. Song. Come on, team. Everybody together. Open song. Lock in. Win the game. Win the game. Times 3, guys. Let's ensure to win this game. Guys, Go. triple. Lock in, team. Everybody together. Where are you coming from, Tavatan? I haven't seen you in a long while. Thank you. Let's go, guys. It's the last match, young man. Guys, times 3. This is the last game. Guys, this is the last game. Let's go. Last game, guys. That's something. Guys, triple. First give times 3. Times 3, team. First give times 3 of this. Triple, guys. One money gun. Donuts and caps and money guns. One money gun, team. Donuts, caps and money guns, guys. Yo. Nibakateke bazofaka iglove last 30 seconds. Hey, guys, fucking glove last stage. Glove last stage, and then we play donuts. Please. So, Yeah, you don't have to give me like whatever my shop. Guys, ngayisiza ngokuthenga lesi studio. Yazi nge-stream comfortable kanjani? Ngase ngikhathele ukuhlala ebhaketheni. Ukanisa manchana. Leleni indlela yokwenza inhliziyo. Ahe, ligay. Siteng lapho bakithi, siteng nathi. Guys, sniper nhle. Glove and one, guys. That's how I do. Yes, please. Snipe up. Guys, somebody snipe for us. Next This match. is team. Next match. Snipe, Galaxy. Put on a glove, let's snipe up. Galaxy, guys. Snipe with the Galaxy, come on. Come on, guys, let's go. Let's snipe up. Somebody drop a Galaxy now. Guys, my Galaxy, the muntu uzoba 1,000, uzoba ngaphezu kwethu. Can you get I don't know, something nje. Money card.
Alpha, don't do that. I'm in front of people. People are gonna think I'm crazy. Alpha! Thank you so much, Alpha! Hey, what size you go? This that side. Alpha, thank you. Yes, we won. We won. Boom, baby. That's how we roll, baby. That's how we roll. Oh my goodness. We won. Thank you. Bye. Bye, mom. Guys. Guys, it's leeway. Eish, inkinga le angimthanda kanye akwanele. Hello, Hello. are you playing matches? Yeah. Hi, Frankie. Asabe no Guys, mathajani. what's happened? Yazi intombazane fanele ngithengela lokhu ngiphuza Fatima, amnandi. thank you. Uthengele lokhu. Izoba nevavavu. Athi ufuna nokulala iyozela. Times 2 asambeni. Hasambe. Madoda sambe. Mina i-Red Bull isebenza kimi ngisho ngingakayiphuzi. Isebenza ngisazoyiphuza. This is unomfutho. This is yabo. Play a slow kid and go me fast. Thank you, Shot Base. Fatima, thank you. Yenza inhliziyo ithondeka nini. Udali ngimthande kanini. Angimthanda kanye. Akwanele. What do you think ngoma yokhahlamba? Tap the screen, everyone. Tap the screen. Tap the screen, everyone. Happy to see the Cucumber family. La Hey, bro, kwizulu. Sissy, wake up. Guys, ngicela nje Shot ama- Base, who did you say this to? I need 10 roses, guys. Everybody send 1 rose. Everybody send 1 rose, guys. Let's go. Come on, let's go, guys. Everybody send 1 rose. Short at 9. Short at 9 roses, guys. Lapos about 153. I'm a rose down 9. Short at 8. Short at 7. One come to just send the rose, yeah. Short at 6. Set 12. Short at 5. Set 12. Halfway in, as I showed on 7 seconds. I'm a rose of 5. I send the rose. Can I please just send a little rose fast? Guys, tell us 16 seconds. Come on, reach the target. Tell 10 seconds. Everybody send a rose, guys. Welcome to send the rose. Ah? Ay, nangiphoxa. Hayi, aningiphoxanga. Imina ophapayo. Ngiyabonga. Ngithi anirichanga. Hayi, aningiphoxanga. Nina ngiyanithanda kudala. Donathan Caps and Money Guns, let's go. Soka, ngiyanithanda. Onomkhosi laba bala. Enhlizweni yami. Asambeni. Mangisho kanje yazi ngikhumbula ilokhu njani. Wathi ngimmention ngizomthola kanjani, invite kanjani. Ngikhumbula i-theater show yokamukhelo. Ababe actor eGoli. Asambeni. Hayi mnani.
46664 46664 46664. Ayayimnandi leya show leya. That I can watch it again. It became real. Usuku nosuku ngayibuka kawu2 insuku ilandelana same show. Mawufika lapha it's like abasebenzi basemsebenzini bathi i-idea yabo yokubhala ishow babengazi ukuthi bazobhala ngani. Guys, come on, let's go. Tap the screen, send donuts, send roses, send gifts, somebody. Babengazi bazobhala ngani. So wonke umuntu wathi wathi umphathi wabo babhale ngey'tori zabo. So kwishow, excuse me, kwishow wonke umuntu uzama ukuveza iside lakhe lestory. Into emphazamisile noma emhlumezile ukukhula nje kwakhe. Like ubuyena. Kwakhona intombazane eyabhala ngokuthi angazi. Ngokuthi angazi, like I don't know. There was the moral of her story. I don't know was the moral of her story. Like in everything she does on stage, like when she's asked questions, she doesn't know. Like she's always late. When they ask her, why are you late? She doesn't know. Yabo. Yawa bali story ntombazane. Shy story sakhe. Efuna kuyeka ngisho impilo. Yangisithini. Efuna ukuyeka impilo ntombazane. Umbulazo omnyama got the glove and a boost. Thank you so much everyone. Thank you so much. Let's go. No bit. We are poor. Yes. So ubhala story so ukuthi yena ngizokuchazela nje abanye bakanjani. Njani? Ukrek. Hayi ubala nkunzi yami. Uyadlala? Hayi ngiyadlala mfethu ufuna ungithinta ngiyazi ufuna ungithinta nje kuphela enye. Naso ke sipho namhlanje ngihamba ngenyawo. Hayi ake sibone. Guys, ngifuna unixoxela lesi story but niqhubeke nidlale please. Ngicela ukungitsheli. Ngicela nidlalele. Wonke umuntu times 3 faka ama gifts amakhulu, sifake idlavu, sifaka amahema yonke into enkulu nje. Right. So oqala wayenenkinga nje ukuthi I don't know. Times 3 guys, times 3. Big gifts right now. Oqala unenkinga yokuthi ufuna ukutshela abantu ukuthi yena bekunzima kanjani ekukhuleni kwakhe, ukhule engenayo idea yempilo. Engazi ukuthi ufuna ukuba yini empilweni, ufuna ukwenzani, lost nje in her life. Uyabo? So wabhala yena in terms of that ukuthi I don't know. Yonke into ayenzayo ulate, uhlale suggest ukuthi bafethu siyadliwa ngoba yabo ngiyasiyeka le story. Focus ekudlaleni, ngiyayiyeka le story ngisaxoxela. Andlali. La yomsi. Jagu level 7 right there. Ngeke. Andlali Thank you mina so much Jones. Tap the screen That's something. solo A3 though because I'm okay my friendship. Oh wait. Focus guys, focus together. Together kids, together. Tap the screen asambeni. Guys, bengithi ngiyasixoxa le story manje angikwazi ukusixoxa because nina anidlali mangisaxoxa. Ni focus kimi niyeke nokudlala. Oh, because yami ngifuna abantu abawu3 ngizobathatha phi mina. 2 roses guys. Angilethela oyedwa la uzofaka irose lapha. Oyedwa guys akawufaka irose ngale so azothola ispeed naye. Khona ngizomshaka kahle ngabi na excuse. Oyedwa akayomfakela irose. DJ cela irose lapha Enigma. Sebekufakelile. Shoda wani. Oyedwa akayofaka irose ngale guys. Nomshaka kahle. Simkhombisa izungu nation. Thank you so much Nomkhosi. Yeah, thanibonga mina Nomkhosi phela wala. Danko lapho mfowethu. Sengiyashaya ke manje. Put on a glove guys asambeni. Ayibo. Uyayenza leyo nto manzini wenzani manje? Le network enzani? Guys, bela put on a glove. Asambeni. Sniper, let's go. Network lo muntu but Okay, we have network a lo boost muntu. on top. Just send a glove. Send a big gift somebody.
Send a big gift, guys. Donuts and caps. Donuts and caps. Bafethu naku kuphela 12 seconds. Anifuni ukuthi udla lo muntu. Good morning, my person. How are you? You know, are you good? Ayikho phela into enjeni. Thank you so much, Yoms. Emadoda, kahlenze umnation. Ningibonisa nabantu. Inkunzi ka-B4 ni siyashawa. Ayikho into efana. Singathusa A. Akudlali ileague la, kudlala abantu. Awuzwe nje zwanini bafethu. B7 nesibindi sokukhuluma kanjani nobhuti babo. Asambeni madoda ngeke angizwa kahle. Ngizokunabisa ke nduku wena. Akasho mina ke usho nina uthi uzoninabisa Mina ngisho wena. Enene yathunga. Ngizokunabisa mfana wami. Manzini asidlali la manzini yazo. Uyangazi kahle wena. Ngikwazi kahle. Ngiyangawajika manje ama-plate mina nomkhosi. Shintshani lento angiyifuni lento yokudliwa lo. Ishintsheni manje. Yenzani uplan ushintsheke lento ukuthi kube yimodliwa kube uyodliwayo manje. Yenzani iplan fast lapho. Ngizokuthinta manzini. Ngiyakutshela. Unesibindi sokutshela abantu bami ukuthi uzobashaya. Mina ngitshela wena ukuthi ngizokuthinta manzini. Nakho ngidliwa weingane ngiyadliwa. Suka ngithanda lana ke asambeni ningavumi up kids Danko S Zino Snipe right there S Snipe Zino please. Guys watch out asambeni saseduze kids asambeni Zino come on. wemfana awusamazi obhuti bakho Manzini ngizokuthinta. awubazi obhuti bakho Ngizokuthinta manzini. S got the glove and a timer nomkhosi got a glove and a boost sengizokuphinda Manxumalo hamba kahle lapha. Uba manxumalo no. Hayi manzini come the on. gifts to all the players Network yakho Nkosi yami. simphinde kokugcina siphume kanje Network yakho. Ijena vele network yabantu abashaya nayo ihlala ingabe stable. Abantu abanesibhaxu banjalo ke. Thank you for the tips and As we're gonna play hard on speed. We put on a glove. Siya go to go speed nje. Igravelani kodwa. Episi mamani gane now times 3. Uyazi mangangena imani gane eyodwa. Hey, izongishaya manje labantu laba. You understand into ngisho ukuthi crucial kanjani? Mangangena imani gane eyodwa like right now. Singa 1.5 same time. Kwenza ubona umlilo. Ungadeleleka ke wafaka le glove. We have a glove on top guys. One money gun. One money gun kids. One money gun ewaphela times 3. Ulazomnyama stop being slow when you have to put a glove when a man. Touch that glove bafethu. Donuts and caps on the glove. Angishaya ngama taps nje kuphela manje. Donuts and caps on the glove. On the glove, uyalithinta nje le glove elipink ulithi ibhaqa bese utsend gift kube idonut. Angimthanda kanye okwanele. Ngiyangitshela ke bafethu sibhala ke istory intombazane lost ebala isikhathi ethi 4 a.m. wake up P 5 a.m. wake up eat 7 a.m. go outside 11 eat 1 a.m. P echaza impilo yakhe ukuthi akazilutho nje empilweni uyinto nje yokuhlala akangathola nje chance yokufunda. Yezwa into engisho. Okwesibili wayomjida wegym. Uyajima kakhulu umjida. Hayi ngoba ethanda ukujima. Une depression umjida. Amantombazane wasaba njengesimanga. Ukhule ehlala nobaba wakhe nolala. Yabo oshaya wasana. So uma isethola istory
ukuthi ubaba wakho ahlukunyezwa amantombazane. So uhlala esejimini athi angishaya. Times 2, put on a glove right now. Put on a glove right now. Put on a glove right now. Idlavulani man sidlala kahle la njengamadoda idlavulani. Hawu. Glove right now. Ngifuna ukutitinya. Ngenza lento yokutitinya. On a glove ngicela siphe glove fast. Uzothinta manzini shem yazi. Uthi uzoshaya nina niyamuzwa. Mina ngikhuluma nawe. Phela umuntu uzoshaya mina usukuthi uzoshaya izungu nation. Guys, asihambeni times 2. Donuts and caps. Donuts and caps, guys. Let's go. Let's go, kids. Let's go, kids. Umuntu uzovela sniper ephezulu. Angenzele isnaphi khululeka. Ngosokusaba. Hayi angisabi mina ngenkunzi. Noma thi ungavula ngo-3000 ulanda manje. Mina Ngosokusaba. Ngeke khona ondoni lapha. Nginkumbi. Uzothinteka manzini yazi. Uzothinteka. Mina Wena impela uzothinteka. ulithatha phi ithemba? Okulomfana ka level 27. Oh. Okay guys, watch out. Kunomuntu ethi uside ngena manje level 27. Uyena lo zo sniper egcineni. The reason why bengadlali azo sniper. Hayi ngiyaphila bafo. Awubuza impilo uyangena nje niyamuzwana. Uthi nje uzosiqoqoza. Iyangithinta le ndoda le. Ngiyayitshela sizothinta. Baba wakhe manje. Izwani singiripota kubaba wakho. Kuthi baba manje uthi abafana bakushaya phandle. Ufuna kulwela izinto zakho. Somebody kids. Put on the glove last 30 seconds. There's someone who's gonna snipe that side. I'm sure it's gonna be a money gun or a galaxy. So let's up it. Let's up it, Nati. No matter what money gun, no galaxy. Awumphinde. Iyadelela. Ike angawudlala game leyo uyahamba yabo. Kodwa singawina dlala yokugcina igame. Uthini uthi uzongishaya ke manje? Guys, naba besithembisa induku. Naku sithembisa induku. Akahluphi kakhulu lo. I-children le. Hey, nani kill better baphezulu. Ngiyadlala manzi nawe uyathuma kanti. Guys, bazo sniper ngicela manje. Bazo sniper. Mana wezungu kanti nawe uyathuka. Ngimboni level 27. Uthi usobala nawe. Ngani ngitshelile Zungu Nations Yasoba lapho. order. Guys, ngathi ngimtshela into ekukhoma. Uzofaka imani egani umuntu. Ngiyasho. Ngiyamyeka. Ngizokuthinta manzeni ngizokuthinta. Ngiyangiphoxa kodwa bayi. Yazi ngiforce betana sekhanda leZungu Nation bakithi. Zingane lefuna ngabe sikhulisa ngenduku kahle ngendlela okuyiyona yona. Igame yokugcina le, ukhumbule igame yokugcina le. Uzothinteka manzeni. Eyi. Uzothinteka. Hawu ama nation. Uyadelela inkinga yakho. Uyadelela. Inkinga yakho iyadelela. Times 3 guys, asibuyiseni umfo yokugcina le game. Asingadlali bakithi. Yazi bakithi yeheni, yithi inkunzi. Laba futhi uswazi. Uma sebeshaya thina ku wrong. Umthetho awuvumi. Labo inkunzi lapho khona. Ayikho imani igane eyodwa nje engayithola la. Ithi nje dla. So much lapho mtimande. Uzothinteka wena yazi. Uba lo bengithintile lo level 27. Ufuna ukumenzani? Sangiyabuza phela ngoba ngimbonile level 27. Lo ngumuntu Ilo kade kuthinta izolo. Okubekwe 18k izolo. Ubani okubekwe 18k izolo? bengidlala nobani izolo. Ebedlala nobani bafo lo muntu? Hawu cha shothi lo mfo ulwa nami isiqotho ukuthi ashuthi akazwani. Akali nawe. Wena olwa nabangani bakhe. Yini engabe umngani wami ayekulwa nami? Umzilo ogadwe ngapha. Ngiyakhumbula khona umuntu okangibeka u18,000 izolo ukubani.
Bengiqeda nje kushaya abantu kakhulu, ngibashaya ngo-20,000 ngo-15. Thank you so much Ntombazisi. Bengihlala nobani? Guys, 3 roses, 3 Ama-rose fresh em. 3 roses guys. 3 roses. Bengihlala noSethedi. Sethedi mangaphosisi. Wakhona umuntu ozongibeka 18,000. Asambeni kids, 2 more roses. 3 roses Nkosi yami. Can I have 2 roses guys? Awusengivayele khoneni ke manje. Can I have 2 roses guys? Richard target. Bambi Sengivayele khoneni. khona liyaxeka, lishoda ngerose yakho. Send irose. We suka. Hayi. Ngazeni. Ayikho lento. Athi ngiphume nje nalento yokudlala ngixoxele isitori sami engishona. Abafuna ukuwina laba, bafuna ukubedliwe nje. Elani. Owesibili, okay ngizosiqala le story mase ngiqede live. Aw, tsarata. Omtimande nje bakithi ungaziyolwelani noZungu, ngoba phela ngabuza ngapha. Kanjani manje? Ufuna Kanjani? lapha. Kanjani? Yingoba engayiboni indoda emfanele ngabuza ngapha. Omtimande abayithi into ezinhle. Usungifaka IC-ni ke manje nabantu bakho niyabona. Kanti uphi lo kade ezenza isigora lapho efaka amadlaphu? Awu ngoba. Usuke ngashaya phela mina. Ubedlela noNdo. Sizigora. Undo ubani uNdo yamazi uNdo? Bani? uNdo. Undo. UNoNdo. Ubani noNdo noma ubani? Nondu. Lo kade udlala naye izolo. Undo I think something like that. NDOE. Nini? Izolo. Emini noma ebusuku? Hayi ngingazi-ke ukuthi emini noma ebusuku. Hayi angazi ngidlale nabantu abaningi, mhlawumbe ngidlalile noNdo. Yelo ka 18,000. Yeah. Akazongixoxela ngapha ngimbone, mhlawumbe mase ngibona isniper sakhona ngizosibona. Emini angeke akabonakali ke lo. Akabonakali. Oh. Emini uthi ukuthinta emini nje ilanga libalile wonke umuntu ebhekile phambi kwendaba nofakazi. Hayi bengibabulala inkinga izolo, ngibathethelela ama-lion. Uvele kubhonga ibhube esikhona manje. Asile lapho. Dabu never 22 rente. Yabona lophetha athi siyadlala la yena ufaka Thinta amagabane. manzini. Ngisho ngathi ngizokuthinta. Ngizokuthinta manzini. Hawu. Wena ukuba usikima mina sami sobheka abantu esizowathinta. Ungafuni ukudlala against me. Awayikho into enjeni. Bake owathabo fast and quick in a hurry mina. Asidlali la. Uyabona ebusuku mfana wami. Yeah. Yangisongela yini? La ngisuke ngi-live khona, vele angibi live emini. Mani yangisongela yini? Uyangisongela yini? Usongela ngiyakutshela nje uyazi futhi ukuthi ngohlale nguqwala ikhanda nje, uqwala ikhanda. Ngisazama ukujwayeza abantu bami ukuthi nasemini ngiyaba live. Yeah. Mina ngaziwa nje ukuthi nguPass9. Vele ngoPass9 usungeke wenze lutho-ke lapho, awunqamuli lapho. Noma ungabiza ba kwa TikTok akekho ngamazi uZungu. La mina ngiyinkunzi yesinayo. Inkinga yazi ayihlali ndawonye. Kuwo wonke Ngiyazi ukuthi uthembe bava. Ngiyazi uthembe bava. ama-sniper noma ama-streamer akhona futhi especially la eSouth Africa. Alikho elingayazi induku kaZulu. Network yazonga ushayami. Kuwo wonke ama-streamer akhona. Yakudidini network. Yakudidini network. Yeah. Ayike Ayakuthinta mfana. usungidlile. Babhayi mfana ngizokubamba ebusuku. Bye kamyami. Sure. Yeah.
Sasidayisa imoto. Yes, I still do sell cars. I sell cars for a living. Sell cars for a living. Sell cars for a living. 46664. 46664. 46664. 46664. When I was like, Jesus, what am I going to do? My God. Hi. Hi. Hello. Hi. Where you at? Namibia. Libya? I see. Thank you for inviting. Why you not request? Not long enough. MG. Oh my God. Yes, Arbani nak ambil semangat ni. Up Ryan and no hujan. Oh, okay. Lagu tu best. No, yeah, but I see West India. Tell two guys in the same. Eesh. Eesh. Zisu. Alunywa sasikhula sisemanzini sadlala kanjalo wena so. Kuthiwe ngalunywa kuthiwe yini isisu sithini sisengidla abantu badle ayane ukubuza umbuzo wodwa nonke upushenge aya kahle sho ngizophendula hayi anime kancane kahle kanti sathi thina siyohlala sindawonye every day kahle kanti uphi vele kanti ngithini animzamene epage lakhe animzamene nje epage lakhe please hawu azabe u7 ama message upushe uyabona ngiphendulanga nengaphezulu kweyakho na ufake yakho nomunye yakho hawu animzame ku page lakho uyatholakala kakhulu isikhathi esiningi hayi simbuza ku kanti ngithini shothi awuzwa lokho engikusho two roses asabeni kugcina kubora uthi vula live wakho uhlala ubuzwa ngomunye umuntu oseceleni owakho live uvulele wena iyabhora lo no ngasakhetha sawa rich asiye ukudlala manje ngiyavala manje wena zungu yadelela umthetho wami ngiyadelela vele ucabanga ukwenze kanjani mhlawumbe ngona ungibophise yabo awuzama ukungibophisa mhlawumbe ulibike lolu daba lakho emaphoyiseni awuzama ukulibika emaphoyiseni lolu daba lakho ngathi lubucayi tshela imvane sukuqala uma ufuna ukudlala nami cha mstoko ungirequest tshela imvane sukume 1 minute 1 imvane ifuna ama-donuts nama-cabs naku-TikTok ngicika ukuthi akakhubazekile lona bazenza bona lezi zinto zabo bese umuntu elokhu eveza lo muntu ongathi ukhubazekile usezozwelwa ngabantu bayanginyanyisa Hello. Hello, how are you?
Thank you. İngilizcem yok. Arkadaşlar ekrana beğeni yapar mısınız? Ekrana beğeni. Red Bull, wow, it's hard. Let's catch a zombie. Ekrana beğeni. Now times 3, my God. Ali hoş geldin. Awuyanda ngakugcina nini angisakwazi. Ekrana beğeni. Times 3 guys, let's go. Kakhuluma isingisi asilona ibhenci. Nginkuzi malanga yangalo mfowethu. Nginkuzi malanga. Ekrana beğeni yapar mısın? Ngamshaya. Ngamshaya, ngamshaya. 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 Ngamshaya, ngamshaya. Ali hoş geldin. Ngamshaya. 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 Can I have 3 roses, guys, to reach the target? 3 roses. 3 tane gül var mı arkadaşlar? 3 tane gül. 3 tane gül. This is fine makeup. I think I down. 2 tane gül. Uzwengayenza indawo. Baba buyanga. 3 tane gül. 2 tane. Buyanga nina. Buyanga nina. Buyanga nina. Amaqabana ayaqhathamela. Baba kuyanga nina. Kuyanga nina. Kuyanga nina. Kuyanga nina. Amaqabana ayaqhathamela. Awusuka. Hathi ngithukuthele. Awusuka madoda. Fakazulu kushani lapho. 2 tane gül yok mu arkadaşlar ya? 2 tane gül. Ngobese hamba kanjani lapho. Sengize ngasithola Ama isithakazelo. ayıptır ha. Isithakazelo lokho akuyona nickname. Isithakazelo sakwaNgobese. Awu Ngobese mfowethu. Ngithukuthele. Asambeni Jonathan Capson Manigans. Ngithukuthele. Ngithukuthele kabi. Uyangibona na. Ngithukuthele kabi. Uyangibona na. Ngithukuthele. Ngithukuthele. Ya bu Sengithukuthele. nedir onun sakallı? Ya ne kadar? Ngithukuthele kabi. Uyangibona na. Jonathan Caps bafutha sambeni. Ngithukuthele. Sengithukuthele. Sengithukuthele. Uyangibona yini? Ngithukuthele kabi. Uyangibona. Bize mi küfür ediyor? Ne diyor ya bu? Seda bir sigara verir misin anne? Sebeyalena, sebeyalena, sebeyale, bayale, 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 bathola mathumbu, bathela mazondo, hangisena mali yami, hangisena mali yami. Yo mali yo pela, yo mali yo, Öldürmüş bu da. mali yo pela, yo mali yo pela. Yok baba. Imali, afwethi imali yasenzi, imali yasenzi, imali. Awu imali yasenzi, imali yasenze, imali bayishiye
Hawu uthi imali bayishintshe ebisinomandela imali yabayishintshile bayifake Bye. imali bayishintshe imali bayishintshile isinomandela ubheki imali bayishintshile sengizothenga utshwala ngithenga amabhiya imali yami izobuya kanjani wena mali yami uzobuya kanjani imali yami uzobuya ike ngathenga utshwala ngase ngithenga amabhiya imali yami uthi imali yami uzobuya imali yami uzobuya kanjani angisenama mali yami anginayo mali yami hawu usungasumshaye sungasumbeka isandla sungasumshaye level bulazi omnyama suka sungasumbeka isandla umshaya kanjani umuntu omdala epolisi angisenama mali yami angisenama mali yami awu mali yami mali uthi mali yami uthi mali yami hawu madoda uthi awu yamtha yamsondeza awu so Can you hear me, love? Hello. hello Where are you from? I'm from South Africa. I'm from Ireland. Nice to meet you. Nice to meet you too. All right. 3 roses, guys. Let's go. Well, you're very chatty, aren't you? 3 roses, guys. Let's go. You have a beautiful woman from Ireland here in front of you, and you can barely talk to her. You were singing. You've just been blessed with me for 5 minutes, and now I'm finished singing, and I'm ready to talk to you. You were singing. I was not gonna disturb you. You were singing. And did you mute me? No, I sang back. I sang It's back. not I was good to lie. singing. Listen, it's not good to lie. God is watching over you. So I'll ask you again. I'll give you another chance. Did you mute me? No, I did not. Liar. I'm telling you, guys. Time 3. Let's go. And I am telling you, you are lying. The good Lord is watching you. I thought you were singing that song, and I am telling you. Come on. I was singing and I am telling you, but I rearranged it to suit you. Just sing it for me then, please. Caitlin, thank you. Oh, it's a very big song, love. I know. I'm trying to do the Life Fest. I wouldn't be able to do it if I sang that song. Do you sing? Sometimes. Occasionally. Occasionally. What type of songs do you like to sing? All genres. Oh, go on. Give us a little sneak peek. I just want from you. My suggestion, was it a suggestion? Can you repeat? We lost you there for a second. Your Wi-Fi went. Oh yeah. I'm saying I just asked or I suggested that you sing me one. You declined. Listen, you need to sort your sound out. It sounds like you're underwater. No, there's a fan behind my camera because it's so hot. It's so hot.
hot, it's because you joined me. That's why you've put the ice on me. Guys, snipe up or something. So what do you do on TikTok then? What's your content? On my content, I'm an actor. I'm a poet. I'm a what? I'm a salesman. I sell cars for a living. I'm a what? I'm a sport coach. What? Yeah. Overall, I'm an artist. My wife, where is it? Oh, so you're a multi job man. Yep. And how old are you? Close to 30. Close to 30. Well, you still look it, darling. You look very well for your age. Thank you. How old are you? Kind of close to 30. Okay. Not just yet. All right. That's not bad. Guys, thank you on my side. MVP, Kaylin, Sammy D, Lulu, Chloe, Shan, and Kira. Thank you Guys, very much. thank you so much, guys. So nation. All right. Thank you so much. Let me follow you. Thank you. I'm going to drop you a follow as well. And next time you can sing for me and I will sing. And I am telling you. Okay? All right. Deal? No problem. Deal. Okay. Have a good evening, darling. Enjoy yours as well. Mfuna belungu, yeah. Ngegrutman. Zisha ngegrutman ingane zabelungu. It's wow. Nice mkhwenyana. Izimnano. Single no. Please talk to me. Iyawucula le ngane becula le nibonile ibuka ifruitman ithi hayi man no. My cup of coffee leli. My cup of coffee lapha type shit. Isho mina. Hey. Nazabelungu. We. Ngiyadlala nanazi lutho. Ngidlala small ngoba sihlala naye. Simuhle siphinde sicabange nokuthi badla nomhlaba wobaba. Uyabo? Everybody double tap. There's a million followers. Correct. So ngifisa sibhodlo I kungaphakathi. wanted to echo sit. Sidlale ngokukhombisa ulaka nokulimala. Bese into engishoyo. Ngoba obaba bakhe lona bashaya omkhulu kithi. Ibhlungu lento ngoba nekhehla lami elashona lina 100 lalengxo washona ngo-2018 ngo-1918 wayena 100 eshona. So wayesho ukuthi laba iguzu babengalishaya babethi galo yiphuka. So kulo times 2 lona ngicela senze le mpahla ekuthiwa isihlungu. Ngiyanethemba ekuhlukumezeni umuntu. Ngiyanethemba ekuhlukumezeni umuntu. Hlukumezani nani bheke sahlukunyezwa vele. Salimala thina. Suka. Ane 3 roses ingane. Cha sukani ufake irose yakho. Faka irose yakho sekonakele. Faka irose eyodwa. Ngoba umhlaba wathathwa kabi. Ngendluzula kids. Kukubi omkhulu bethu bebe kwiguzu apha enekhini. Lezo into engishoyo. So ngicela lonke ithuba elivelayo masizodlala nje Titi. Lezo into engishoyo. Ya play kid ngome fast. Pay. Times 2 now, kids. Let's do the most out of it. Yeah, kancane. Kalungelo. Alebule lesweno. Ule ba.
balibule lizwe loba balibule lizwe loba uyakhatha indimi kids ayindimi times 2 kids ayindimi network dala ngiwamvuka lale maje wena wawungekho shawa zinsizwa uthi kudala ngiwamvuka babe kudala ngiwamvuka lale maje wena wawungekho shawa zinsizwa ani wena wawungekho shawa babhemu wena wawungekho shawa zinsizwa wena wawungekho shawa lababhemu wena wawungekho shawa zinsizwa awu uphumane endlini khona babe besishaya phumane endlini phumene endlini khona babe shaya phumane endlini phumane endlini khona besishaya phumane endlini khona besishaya phumane endlini phumane endlini khona besishaya phumane lapho phumane phume lapho khona besishaya phumane endlini akaniphume endlini khona besishaya phumane endlini akaniphume endlini khona besishaya phumane endlini hlalelene endlini khona besishaya phumane endlini akaniphume endlini khona besishaya hlalelene endlini akaniphume endlini khona besishaya phumane endlini bulazo mnyama kodwa clava endlini besishaya endlini phumane endlini khona besishaya phumane endlini send a match phumane endlini khona siyashawa nihlalelene endlini nifunane endlini khona siyashawa phumane endlini ake niphume endlini khona besishaya phumane endlini phumane endlini khona besishaya phumane endlini endlini phumane sishaya phumane endlini ake niphume endlini Donuts and Caps kids somebody phumane endlini khona besishaya Donuts and Caps somebody buffet times 3 phumane endlini khona besishaya danke buya nazo nje fahla kamnandi uthi fahla fahla kamnandi no wonder bebembhonqula lo uyadliwa asambe wenzani ngale Damn. Fuck. Me. Well. No, malas. Sabe sukothi. Nomoya wakho phansi siyama. Phumula kahle. Hawu Nkosi yami hayi. Yashiya umgqibelo. Damn. Hayi kuyobe kumgqibelo. Kuyobe kumgqibelo. Uyahamba. Uyifake emakhaleni.
Oh yikho nje akahambela. Hey, ngilambile wengane. Njoba ngilambile ke sokwenze njani? Cha phela sinenkinga manje. And inkinga yami yini? Uma sengilambile mina, uthini uplaneni nawo? Seneyazi phela manje le nkinga yami yokudla. Ukuthenga inayo sengilambile. Nithi ke wenziwe njani ke? Uthini uplani? Now times 2 phela sambeni. Yasengikhathele kodwa. Umpushe nangi la ikhikhini lami. Izala uzodla. Awudeni kangaka. Ngalamba eThekwini ngiyodla umtubatuba. Awu. Usho ngiyofika ngasuthi. Snipe up kids, let's go. Ayingikhathele ngempela ke. Ithapele yamurena inoxolo yakho le. Yezungu nangu mambatha uyakhala she. Ukhalelana umntakwethu bakithi. Nemenzana ushando kandawo. Hoy. Afa indlala. Khathele. Lambile. Ayisaphela ngani le match. Ngifakela 50 rand yothenga streetwise 2. Yini streetwise 2 leso? Ngo 50 rand khona ukudla ngaphuma ngo 50 rand. Nazo ganga ne. Akukho nje ukudla ngaphuma ngo 50 rand labile mina. Ngiyaphuma futhi manje live. Ngiyobeka isiqhoko esitratini ngibangiphi imali yokudla ngoba ngincishile. All right, thank you brother man. For the rest of your day. I gave you a follow so we can match again in the future. Yes. Stay blessed. Follow bani? Follow mina. Afethu ngeke. Ngicela ukuyodla ngilambile. Ngicela ukuphuma. Oh ma, ngilambile. Ngifuna ukudla. Papa yini kanzami, papa yini kids ngeke. Hayi ngikhathele.